Imina babo edalile leya ngozi. Ngicela wehlisa umoya baba, ngicela wehlisa umoya. Ngilalele chaza awukhuluma kanjani Baba ukuthi ngabona ukuthi njengoba sengifikile lapho unkosikazi wakho wesibili unothando oluningi for lo wokuqala yabo isikhathi sami awubi nje naso. Ngilalele qhubeka. So ngahamba-ke ngaya enyangeni-ke ngawufuna umuthi wokuthi ube nje nobuthongo uma ngabe unaye ningakwazi nokuthi nenze inkonzo zasekamereni uzele nje uma unaye. Phinde ngibingelele ngikwamukele mbukeli we-Black Life TV ohlelweni lethu lothi sikhipha izimfihlo. I am uMlangeni uMakasela. Sisalapho nje bafethu ekuthenini the truth shall set you free. Ngaleyo ndlela kuyakuphoqa ukuthi ulikhiphe lelo qiniso ukuze wazi ukuthi ukhululeke nawe. Ulale la ngokuthula mhla ubize ukufa o inkosi yakubiza wena nezigaxa eziningi. Siqala ke manje senza umsebenzi la sekuthiwa hayi kwahambe necala. Sitshela zonke izinto abantu bamanga. Ngifuna senze kanje ukuna vele ukukhuluma lo qiniso khona kuzoba lula nawe ukuthi uphile ngokukhululekile noma ke uyazi ukuthi yonke into oyenza emhlabeni inama consequences akhona. So unfortunately we have to face them because vele phela khona ukuhle noma okumbi okwenzile. Ngokukhulu ukuthobeka mbukelo we-Black Life TV ngicela ubingelele usisi oseduze kwami ngimamukele uhlelweni. Sibona sisi unjani? Yebo sisi unjani? Ngiyaphila. Usisi ngicela abingelele umbukeli bese yazi ukuthi uqhamukaphi la ngokuhlala. Sanibonani babukeli, ngiphuma eMthwalume kwaQwabe lesigodi. Hallelujah. Isigodi sakwaQwabe kusho isicwele uGumede. Yebo banjalo. Okay, sindwa sami ubekwa yini la ka-Black Life TV ufuna sikusize ngani ufisa sikusize kanjani? So into engibeke namhlanje la ka-Black Life ukuthi umyeni wami ebengishade naye about 2 years. So engifake kwisithembini kwi-polygamy. So lapho ke bengibona ngathi kumele ngishiye khona. So ngabona ukuthi ubhuti vele ngiyamthanda. So ekhetheni kwami ukuthi ngifuna ukuhamba ngabona ukuthi umthanda kakhulu unkosikazi wakhe lo wokuqala. So ngabona ukuthi ke kumele ngimdlise umyeni wami. So uma ngimdlisa kumyeni wami ke ubehlezi ethambile ke manje. Mengabe nje eyedwa uyathamba. Sehlezi weak. So one day I remember sahamba ngemoto. I'm not sure angisakhumbula ukuthi asiyephi sihambile naye. So masihamba ke ubuye ke le nto yedlisa ukuthi weak yabo sike emgaqweni waba weak emgaqweni walala saba engozini yemoto. So ubuweak lo kusho ukuthi wamdlisela ukuthi abe weak ngobani kanjani ukuze kwenzakale. Lo ngangimdlisela ukuthi athande mina kakhulu more than lo woqala. The first wife. Kwasho ukuthi ke vele ke uthanda yena kakhulu. Yeah, so that is why ngadecide ukuthi ngize ngimdlise. So ekemdliseni kwami ke waba nje into engayazi use yes. So masihamba ke ngalelo langa lelo ke saba engozini yemoto. Yena ke akayazi naye into eyadala lokho ukuthi sibe engozini yale moto le. Behleze eyibuza ukuthi kwenzeka kanjani eshawo nembeza ukuthi wazi wangifaka engozini nami kanje. Kanti le nto leyo into eyakhozwa imina ngenxa ukuthi ngifuna ukuthi angithande kakhulu kunalo wokuqala. So kuba ntengentenge mina ngi-understand kuze kumfake emotweni yayinhlobonye umuthi kwakuthiwani kwakwenzakalani? Okay, so umuthi enganginikeze wona ukuthi mefika unkosikazi wakhe lokuqala azele bangakwazi nokuthi benze inkonzo yasekamereni. Kodwa uma sefika kumina akwazi ukuthi aperforme kahle. Lento angakwazi angenza unkosikazi oqala yenze kumina. Manje ingozi ingena kanjani ke? Phela ke ingozi sesingena ngokuthi ke umuthi lo wamzelisa noma sesike engozini yemoto. Angithi mina ngangiplan ukuthi azele mekunkosikazi. Wagcina sekwenza ukuthi azele ke sesike emotweni sike nje. Yes. Kanti uzolala. Wazela kwakhozeka i-accident. Hayi amantombazane nenkinga eningi asimfanele husband umtshela ukuthi njoba imoto iphi manje? Imoto yalimala phela. Ingakho nje esanalobo buhlungu lobo uthi wafelwa imoto ngengozi nangazi senzeka kanjani. So wena ufuna ukumtshela iqiniso imoto yafa ngoba wena wamfakela umuthi wokuthi alale. Yes, because ihlezi nami ngidla lento le. Usamthanda uhusband? Yeah, ngisamthanda. Umethi akasakufunda njani? Yo, angazi. Khona possibility phela ukuthi
anganyanya isenzo sakho kodwa futhi kuyenzeka umuntu uma usumdlise kahle engavumi ukuthi akuyeke. Okay, angacabangisi kakhulu. Asenzeni lento ayishoyo ngoba azange afike lapha emicabangweni yakhe. Asimtshele unkazibindi. Hello? Hello. Yebo, sawona bhuti, njani? Ngiyaphila besisemthini. Ngiyaphila. Ukhuluma noMlangeni Magasela, ngikufonela ngwa-Black Life TV, uhlelo lubizwa ukuthi sikhipha izimfihlo. Yebo, besisa ngilalele besisa. Sure, okay, ngicela bandla ubamba kancane bhuti wami, khona usizofisa ukukhuluma nawe. Usukhuluma nathi? Usizofuna ukukhuluma nawe, ngicela ubambe kancane. Okay, ngilalele besisa. Yebo, unjani babakhe? Hayibo, ngiyaphila ubale ngikhuluma. Ngiyaphila, ukhuluma noMadlamini. Awusandla, usuwasho napha ngisakwazi impela seziningi ingazi singabonani. Hayi, ngikhona baba, ukuthi nje bekhona into engifisa ukuthi ngikhulume nawe. Cha mama ngilalela izinto yakho yonke. Ya baba, about leya car accident eyenzeka 2 years back. Yeah. Ya baba, so bengifisa ukuthi ngisho namhlanje ukuthi imina babo edalile leya ngozi. Ngicela wehlisa umoya baba, ngicela wehlisa umoya. Ngilalele ichazi awukhuluma ichazi ngikhalela ichazi ukuthi wonke kanjani imbuzi. Ya baba, ukuthi ngabona ukuthi njengoba sengifikile lapho izunkosikazi wakho wesibili unothando oluningi for lo oqala, yabo isikhathi sami awubi nje naso. Ngilalele qhubeka. So ngahamba-ke ngaya enyangeni-ke ngawufuna umuthi wokuthi ube nje nobuthongo uma ngabe unaye, ningakwazi nokuthi nenze inkonzo zasekamereni uzele nje uma unaye. Manje kwenzeka ukuthi-ke sesihambile ngalo la suke sahamba ngalo emgaqweni wazela-ke ngenxa yawo lo muthi lo waze wakhoza le accident lena-ke. Awusathane intombazane Madlamini, yazi ngithembile. Angifuni ngaseyikhulile inhliziyo yami phela. Manje ngumkhulu njalo ngihamba ngenyawo, akunamoto, ngihambe ngilandela abafana abafundisani. Manje ngumkhulu njalo nginamoto, ngihamba ngenyawo, ngihleli lapho khulekile ngini. Ngenxa nje yothando nesikhwele esiphidayo. Ekugcineni ngihamba ngile inyangeni engasazi mina. Ngiyongifanele ukuthi engayi-understand. Lezo ngiyithisa ukuthi ngishayise imoto yami mfethu uqale ukuphela kwayo. Ngiyaxolisa baba, ngiyaxolisa. Sathane mama. Ingakho ngithi angikhulume nawe namhlanje. Anenhlizweni embi mama, angifuni nenhlizweni embi. Yazi wena kuthiwa siyakwazi ukudlulisa kodwa into enganjengaleyo yakho ngeke ize ngidlulise futhi kwawona le moto engangiyithekile ngangiyithenge ngemali yokusigcina. Yize sizoqhubeka ngizame ngayo le moto ukuze ngiqhubeke ibe nenye imali. Manje sinayo imali ngenxa yokuthi wena uhlulekile ukuthi ubekezelele ukuthi ngizamthanda lo nawe ngikombise yakho indlela ukuze ngiyithande nawe ngeyakho indlela ozofisa ukuthi ngiyithande ngayo. Because ubusamuhle isandweni. Awukwazi ukuthi kusuke zisandana ngoba ufuna ukugcina umuntu ka-8 years sandana. Uyabona nje ukuthi umsakazo kanjani. Ngiyabona baba, ngiyalibona futhi iphutha lami. Ingakho nje Uyabona manje ngisakufuna lo uhambe khona ungasalibeka kwela ekhaya cause hawu baba, singayilungisa lento. Ngiyaxolisa. Kwela ekhaya ngiyacela ungasalibeka kwela ekhaya ngifuni la ekhaya ungasalibeka nje kwela ekhaya. Cha baba, singayilungisa lento le, ngicela ukuthi ungixolele Nkosi yami. Kwaphethe usangijelejelelo ufaka uvuso ngempela ulathenga umsakazi ngoba basakazi bamogobela bangahamba ngafile ukugobela abakunikeza imithi ongayazi nawe. Hawu baba, kwakufanele ngenze njani mina unganginikeza isikhathi sami? Kwakumele ngenze njani? Namhlanje into esihlanganisile iphelile, gogo iphelile mami yezo, iphelile isando sami. Bengithanda impela kodwa ukhombisa ukungangithembi. Uthi ungahamba uhambe uyela zogobela ekwenye ngathi nami ngakhuluma nami. Cha, ngicela sikhulume kahle-ke lento, ngicela sikhulume kahle. Ngicela sikhulume kahle. Hayi into esikhuluma ngisakufuna siyeke. Asiyeke nje aso lesikhathi sokuxoxela le nkulumo. Hawu, ngicela ukuthi ungizwe, ngicela ukuthi uzwe iset lami. Angazi noma ifoni yami noma ifoni yakhe le sithi uzizwa kanjani Sandra?
Angiphathekile kahle maqamba manje. Ima-ke emva kwe-accident akasazeli ubaba noma uzange usavuselele kwafanele uyivuselele? Emva kwengozi yemoto phela angibange ngisavuselela umuthi ngoba ngangisengibona ukuthi vele izinto sezimoshakele vele. Sorry. Akafuni ngisho ukungilalela, akanginikezi ngisho isikhathi sokuthi nami ngichaze into edala ukuthi ngenze lento le. Asimnikeze ithuba ngoba ngathi umuntu onamaphapha phezulu athi ukwehlisa umoya yabo. Kuzothi meqeda ukwehlisa umoya mhlawumbe sobuye sinivakashele ekhaya. Is that okay? Ngeke azangilaleli. Ngeke. Phela uzohamba nathi. Yo. Nami ngazi ngimkhuluma ngizokhulumela ngithini umuntu othakatha. Ayibo umuntu osebenzisa imithi akuboni ukuthakatha like ngithi uyizamele. Yeah. Nami ngazi ngizothini ngempela abafethu ucela ningangijaji ngizothini futhi ngicela umunderstand awathakathi uzothi nami ngumthakathi and ngeke ngize ngimblame uzothi nami ngisebenzisa imithi. Yebo leyo nto. Kodwa ukushilo wena mama okusenhlizweni yakhe ade ufuna ukusho yezo. I'm happy if ushona namhlanje wena walisha iqiniso. Abafana umthanda kakhulu. Angimthanda, bengenzela yonke into engiyifunayo. Kuyikona ukuthi nje isikhathi sakhe esiningi ubespenda unkosikazi wakhe wokuqala. Mina nje bese ngifana nethoyizi nje endlini ngingasitholi isikhathi, engasanginaki. Bengimele nami ngenze lento engiyenzile, kodwa futhi egcineni ngiyayisola. Sorry my love. Kodwa ke isifundo sokuthi akuyona yonke into ebanjwa ngomuthi yabo ngoba ujikele wena. Siyaxolisa kakhulu leso. Sokulandelelele sinikeze counseling nobaba hopefully uzokwazi usilalela masiphinde simvashela. Ngiyabonga sisi. Ngiyabonga nami. Mbukele Black Life TV usisi uchazela udaba lakhe walibeka eThekwini wamtshela nohusband. So unfortunate husband alithathanga kahle udaba. And nami umlangeni Magasela angazange ukuthi ngithini simply because ngingene London ekutheleni umuntu ufakelwe izinto mfethu ngeke guys. Umsebenzi wami ungivumela ukuthi ngiqamba amanga ngami ngoba ngizama ukusiza umuntu owenza iphutha. Uthi akunikeze umuntu iplatform bese uyazi kodwa usegcineni uyimfihlo azoyikhipha konke kunani kuzoba nama consequences akhona. So naye ubhekeni nawo ukuthi imkhona ku Verizon zamfuna. Kodwa sozama ukubona ukuthi umshado siyakwazi ukubuyisa yini simvashele. Behluleka futhi bafethu. Sazi asiphinde sibona ngepisode elandelayo. Siyabonga. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili wezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. The Black Life TV.